Nxa yothando. Hey. Nxa yothando. Hamba ngesitimela sothando. Hey. Mabili amagumbi. Elinye labajabule, elinye labasokole. Imbuzi ayipheli. Ngamlinda kangeni. Nxa nxa yothando. Nxa nxa yothando. Nxa nxa yothando. Imbuzi ayipheli. Ah, motho wami, motho ah, motho wami, right kodwa. Ah, kuseni good morning. Very good morning. Nithi konje lapha eSwatini, nithi ngiyapikelela. No, ah, uyazi, ish. No, sithando sami. Ngixolise ngiyabona miss calls akanje njengoba ufona njengamanje ngithi ngibhizi ngalokho nami ngithi ngifuna ukukufonela yabo, but ngifuna ukuvuka qale ngihlambe. Yazi phela mina uhlobo lomuntu lo ukuthi ma mangivuka ngiyenze so ukuthi nje ngiyahlamba ngibe ke ngiyakuthanda, yazi ngiyakuthanda. Ngazi ngizofika lapha eSwatini manje mana awusho mama. La la leli ivisa iyafunakala. No, ufuna ufike phela uzongibona. Awukade baby, yazi wasincakancaka. Eh. Yo. Khona umuntu asesevuka ekuseni wahamba kanje kanti isikhathi sini manje umuntu ulala waba isikhathi sini. Ave ngajabula baby. Ngiyakuthanda kakhulu, yazi ngiyakuthanda. Thanda kakhulu ka Team Tony. Eh, kona kona lo. Yo, ah, hey, no baby, yazi ukuthi ah ngisazama ukwenza i-breakfast njengamanje ngisekhishini ngizama ukuhlanganisa izinto yabo. Alright baby. Ngizokuthinta emini yazi. Alright. Manje kuzofanele umuntu avele awele eSwatini, hayi. Izinto ziyafana umakhosi lona. Ukuze uxubaxuba. Yebo, mntanami. Ngiyezwa ngongabazi amandla akho. Ah, ngiyasebenza impela. Hleze ngibhizi, abantu bayafika nje bezothola bezofuna usizo. Uyazi-ke nami kukho into engangifuna ungisize ngayo mayelana nomathandana wami. Kodwa Kodwa yini? manje angiboni uma sengathola usizo ngoba ayi akuhambi kuhle makhosi. Hawu, kwakuyini kanti mntanami? Hey, makhosi, ngizocela kodwa ngikukhombise khona umuntu engangifuna ukumlungisa lana owumuntu wami. Manje, hayi, angazi kwenzakalani. Kodwa ngiyacela makhosi uma kukhona nje nikuzwayo ngoba phela usebenza ngabantu angifuni uxoxele umuntu ukuthi ngibona umuntu okanje. Angimazi kuney'nsuku ngingamboni umuntu wami. Nangu awumazi. Awusho ngimbheke. Lo muntu okhona khona la efonini. Hawu, hawu, hawu. Engathi ngiyamazi nje lo umfana oke wafika lapha kulela kotishi engihlala ngakulona mntanami. Wayegqoke ishosho nje. Ngasesigodlweni sami uqashe kwelinye ikotishi lapho uma wasitenda wakhona ufike elimele kabi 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 mntanami, kodwa uma sitende khona usizo amnikeze lona. Uyena Mntanami, Bhekisile. ungakhali, ungakhali mntanami, kodwa akafani. Ushona ngaphi mama uyakhona? Uyasazi isigodlo sami. Ngiyasazi mama. Ngenhla kwaso-ke mntanami uzomthola khona. Hayi mina ngisalindi mama, ngisalindi. Hayi, Hayi Hayi bo mntanami. Phuthumani, phuthumani, phuthumani bo, phuthumani. Ah, yazi. No, ya, ngathi kufanele uma onakele unomoya. Wethemba. Hayibo. Wethemba. Wethemba. Ovula umnyango, ovula umnyango, ovula umnyango. Ngokusanda uzokhuluma namafoni. Manje asakwazi nokukhuluma nabantu ngeke ngifuna. Hayibo, yini wena uyavuka ekuseni uzokhuluma namafoni? Hayibo, buya, buya. Ngiyabuya, ngiyabuya, ngiyabuya. Yabona Mose, yabona Mose, into yakho angizokwazi manje, ngisakwazi ukukhuluma nenye. Khuluma nabantu basekhaya la Abantu uyangiphaza. babe noma ukhuluma nabantu abanigumela emnyango. Angini manje ukhona space, space into engasenayo space. Uma ukhuluma nabantu bakini, abantu bakini ngidinga space manje ukhuluma nabantu. Angisakwazi ukukhuluma nabantu bakithi manje. Manje ukhuluma nabantu bakini ngidinga space Themba. Noma usangifunani kahle? Wangifunani kanti? Wangifunani? Ngifuna ukuyeka lezi zinto ozenzayo. Uzovuka ekuseni ekuseni ngoba usokhuluma namafoni. Uma ukhuluma nabantu bakini ukhuluma ukhuluma ethoyilethi Themba. Fanele ngikhulume. Fanele manje ngicela ngicela ukukhuluma nabantu bakithi ngingakhulumela kuphi ngicele kuwena. Cha ngibuza Hayi ukhuluma noma ethoyilethi. uyangicasula manje. Hayi. Wethemba. Wethemba. Angazi kahle wangifunani kahle kahle. Ngisendlini yami la ubhizi lokhu uzongilandela kahle. Themba kanti wena yini oyifuna? Yini awufuni nje wena ukukhula, awufuni ukuthi wenze into e-right. Ukhula Ngoba kuphi? ngenze ngenze ngiyaqoqa Ukhula ngifuna kuphi? ukuthi ube right. Ukhula kuphi? Yini ongqoqa kuyona? Uzolokhu wahlanyelwa namantombazane nje yini ufuna ukuyenza Themba la eThekwini? Le mpilo ofuna ukuyiphila la eThekwini Themba? Amantombazane, ubone ngathi intombazane ngikhuluma nayo, ubone ngathi intombazane ngikhuluma Ayi, nayo. phela ayikho into ohlezi ukhuluma naye Themba efonini amantombazane. Ayikho into ohlezi ukhuluma naye efonini amantombazane. Uvuka ekuseni usukhuluma namafoni, isebusuku uphumile kwaze waphela Ebusuku, i-hour. ebusuku, Uyokhuluma- ebusuku. Uphumile, uphumile ebusuku cha cha angibonanga. Ngahamba ngakubheka ngangakuthola ngikwazi ukuthi uhambe mhlawumbe kuphela i-hour nokuhlela emnyango. Yini kahle hle ufuna kumina? Mina ngikhathele wena, ngitshela ukuthi hamba ngikudingi la eduzane, ngathi Hayi, hamba shame, nje. khohlwa, uhambe. No, lalela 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 lalela. Awuyekela ingubo. Hawu. La kufika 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 uma wakho, ngikhathele kufika uma wakho la ezongiqalekisa. Awuhlangani nje wena noma awuhlangani noma wena, awuhlangani nje noma wena. Awuhlangani nje noma wena. Mina nawe nento uma akangeni lapho. Nomusa yazi ayikho into eyohle engihlanganisa nawe ayisekho esasinakho kwaphela Hawu, leso ubona ke. esasinakho kwaphela Hayi. njengamanje mina njengamanje ngithi angisakwazi ukuphila impilo yami engikwazi ukuyiphila yabo ngoba lokhu kuthiwa amantombazane la ngikhuluma nawo ngitsheneke ngamantombazane ke la futhi ngisho le Eswatini bagcwele ngami Eswatini Hey! Hayibo. Njengamanje no eh man lalela mina ngibona thula thula angazi ngizokumoshela kuloba wengane yakho lo angazi ngizokumoshela kuyena njengamanje la ngithola intokazi esosatini la ithi igcwele ngami yangithanda wena ubhizi ngoba yangibuza manje yini mina ngisakwazi nokukhuluma nabantu abantu bami kahle mangikhuluma sefanele ngiphume yebo kona sebusuku ngiyavuma ngiphumile ngaphandle ngokukhuluma nabantu ngoba ngithi ngiyenza indawo ngiyahlonipha angithi ngikwazi ukukhuluma le fonini mangingakhuluma nawe la uzangihlonipha njengoba uma wengane yini ufunayo ngiyaphuma ngiyaphandle ngilande ufunani Hayibo Themba. ufunani kumina Hayibo Themba. ungali uthi hayibo ufunani kumina Hey Themba koqoqo kuhle ngiyakutshela. No, awuzungitshela ngoqoqo kuhle Ayike mina. qoqo kuhle. Ukuhle ukuhle wena ukuhle qoqe wena ukuhle. Ngoba wena ubhizi, hey lo muntu uthisha njengamanje okuwes ulobolile ngizomenza umfazi womuntu mina. Noma kuthiwa uma ingane yami kodwa umfazi womuntu wena okokuqala Nomusa. Nomusa, ngakuthanda Nomusa. Wethemba ubani wadala lokho? Wadala angiphiki ukuthi wawungithanda kodwa ukuthi lokho wenze eThekwini wena ubungasakhumbuli ukuthi ushiye umuntu emakhaya, ubungasakhumbuli ukuthi ushiye ingane emakhaya. Kupho kwamele ukuthi mina ngikwenze. Sobabili sinamaphutha Themba futhi ngabe siyawalungisa. Lokho kwakunikeza imvumo Nomusa. Kwakunikeza imvumo Nomusa ukuthi mina ukwazi ukungichomela ungitshene ukuthi cha kunanga umuntu osuzwana naye, uthisha uright. Awugcinanga lapho wagcina umzalela. Nomusa, wagcina umzalela. Akugcini futhi lapho ugcina lo muntu uyalobola umkhwenyana. Sekwazi ukufika uma ugogo umntanami afika ngitshene ukuthi lo muntu umkhwenyana wenze yonke into. Nomusa, manje kodwa mangithi ngizama ukuqhubeka nempilo mina angizange Nomusa ngize ngikhethele impilo ukuthi ngibe yisola amanye ngibe kanje ngithanda wena. Njengamanje angisakwazi ukuthanda umuntu wesifazane. Nombala engihlangana naye. Ngenxa yakho, ngenxa yakho. Themba ngiyakuzwa, angiphiki, ngiyavuma amaphutha ami. Kodwa Themba ubani owadala lokho ngoba wena uncede wazala eThekwini wakhohlwa ukuthi khona umuntu okuthiwa uNomusa, wakhohlwa ukuthi khona umuntu ekuthiwa owami, wakhohlwa nje ngathi futhi nami bengathanda ukuthi kwenzakalani. Themba uzama ukukhula. Ayikho nento lento Awuhlukani nami lokhu ngiyokukhula, ngiyokukhula. Ayikho into oyenzayo Themba la wenzani? Azokusiza ngani amantombazane? Uzoba nani, uzokhula ube nani, uzophila namantombazane. Ngoba mina ngifuna ukwenza umuntu ube umuntu ophilayo. La nginje bejabula, angicabanga ukuthi nginje bajabula ngakho. Themba wenzani? Mantsombi, Mantsombi, Mantsombi. No. Themba. Themba. Yabo manje. Yebo, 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 yebo. Wena ngenziwa kanjalo mina ngenziwa. Ngikulu. Yebo. Nomusa, Nomusa. Ngikubulala lezi. Nomusa, Nomusa. Nomusa, hlukana. Ah, uthini kwa? Ngazani ifoni phambi kwami, yes? Hawu. Yes. Nomusa, ungena yini Nomusa? Nomusa. Okay, man, man, Cha uzogcina. Uzogcina. Eh, yabona mina ngingxaxayo i-gender based violence. Yebo, Kuthiwa kuthula, kuthula. Ha! Uye ngempela. Benifa. Nokuthula. Baba umntwana kanjena. Hayi bo Nokuthula, ubekwa yini la ufunani lapha Nokuthula? Ngifuna wena. Waqhamuka sewunomsindo lapha umasitende. Kade ngiyalelwa ngiyalelwa makhosi ukuthi uqashe ecoko kwakhe. Uyalelwa umakhosi? Emva kwesikhathi eside ngikufuna. Oh, Nokuthula mntakwethu ubuyazi. hey. Uyabona Into hlezi kuyona bongathi uhlala nezinkukhu. Nokuthula ndiyafika nami apha endlini ndiyafika ndakuxelela ndikuxelela uba mna ndiyafika kwala. Uhlala kanjani kumisa umbhede unamatrans uhleze ey'hlalweni? Uthi umasitenda la ndizolala lapha lo. Eyisimpilo mfethu ungaphilanga. Hey uyabona nje ibuhlungu ngempela inhliziyo yami. Ake ngibuke ngempela kwenzakaleni kahle kahle eduze. Sorry. Ngithunuka Nokuthula. Nxe, nxe, sebaba umntwanami. Awu nengalo. Isapha futhi. Isebuhlungu kakhulu leyo. Andithi kaloku Kanti ubani obekuqeda ngempela wena? Wena njena ungangathi uyazi le nto nguwena Nokuthula. Nokuthula wena uloku unditshela ukuze uzotshela uMandla uzotshela uMandla. uMandla undibambile uyabona uba ndinjani? Ungenxa kaMandla. UMandla. Mandla lona undishaye wandishiya ehlathini Athi wenze athi wenzeni uMandla iyangidida mina lento ayingenze hlobo ekhanda lami. Nokuthula bekumele uvele undishiye ndizokuxoxela phezulu indaba ngeke ndikuxoxele lapha mina ndisekothethini Angikushiyi, lapha. angikushiyi. Uzothi ubani la? Uzohamba nami ngondinje? Uzohamba nawe ukuze ngikwazi ukulokhu Nokuthula uyazi mina sendijongeni noba ndingavele mna ndiyoma phaa ebrinjini ndivele ndiyife mna kube kanye okanye ndiyolala emgaqweni wesitimela mna Hayi. ndizibona ndingenaba mna. Eh. Andikadloko Nokuthula ndisuka lena kwamna ndize ndancedwa ngumakhosi ngeentsizi zakhe wandinika Uthi zona. wenzeni uMandla? Ngifuna ukuzwa lokho. Nguwena wamtshena nguwena Ngimtshela ukuthini mina? wamtshena Ngimtshela- kuba ngathi into yethukayo wamtshena Nokuthula. Ukuthini? Ukuthini? Wena kathi unditshena izolo uba ukwathini kwathini uVivian ndingazi uba nixhumana phi namhlanje sonditshela le nto uba hayi uzenza ungathi UVivian uyandibuza. ungenaphi uMandla ungena anangizwa kahle le nto. Hayi Nokuthula ndisalimele ngicela ungandibuzi ngizokutshena phezulu loo nto ndishiye nje kwamna hayi Nokuthula uyazi ngendlela endilimele Ngihamba ngayo nawe ke ngihambi ngedwa. Uyabona nje njengoba kusebusika ngoku iintlungu ziyazwela kuyathuthumba le ndikaze nginye kwapilisi mnoko ndihleli la endlini umakhosi uvuka xa siye emsebenzini wakhe adlule anditshekhe la kuba ndirayithi na ngoba nomasitende Ngifikile-ke ngifikile-ke njengamanje sihambeni sendlini-ke. Kuthi ngoba nje uyacasha nje manje ushona phansi ushona uyavumbuka awungitsheli ukuthi kwenzakaleni ngalo Vivian lona. Yazi Nokuthula sendikhumbule kwengane yami ampuli ndishiye ingane yami emhlabeni sencane kanje Nokuthula. Angikaze-ke nje mina ngibanjwe umuntu wesifazane emlandweni akaze kwenzeka akukwazi kwenzeka. Oh, umuntu uzongisiza noma uzobulala umuntu ozokwenza uzo. Nomusa. Bese bese kuthiwa amadoda ayahlukumeza kahle kahle. Umuntu uzongigolozela endlini yami. Hello? Yebo Master. Hayi no, mina noThemba. Bhuti ngisacela ukubuza Master ngixolisa ukuthi ngikuthinte nje kusenanje. Ngicela ukubuza zenzini kanjani lapho ngiyazi ukuthi indlela engahamba ngayo ayibanga yinhle. Eh? Ngingabonga kakhulu. No, ngicela ukuthi mangingakwazi nami ama-hour ambalwa ngizobe sengifikile ngalapha eZwelisha. Hayi Master nje okuningi sizokhuluma indaba ye-rent, i-deposit nayo yonke into sizokhuluma sengifikile lapho. Ngikwazi mina, ngikwazi phela. Kusho mina manje sengizofela manje ngizofela nangu Manthombi manje ngizofela uManthombi manje ngeke ngeke phela ngeke. Umuntu afisa izinto zakhe enze umsangano yakhe le ukuthi mase mangabe sexakwe impilo yakhe. Ngihlola ngibulala ngathi ukumiya kwami ngiyekele ingane yami uze Ngishiye. Ngazi. Bhekifa naye ngithule lapho cha. Wazi. Awuthemba. Hey, ungalokhu uthemba, ungalokhu uthemba, ungalokhu uthemba, ungalokhu nje uthemba. Themba Ungalokhu. bengaqondile, bengaqondile ukukulimaza ngiyaxolisa. Ungalokhu nje uthemba, ungalokhu Themba uthemba. ngiyaxolisa, ngiyacela ngiyaxolisa. Ufunani mina? Wena usukwazi ukubeka isandla mina. Usukwazi ukubeka isandla. Hey Nomusa, hey Nomusa, usukwazi ukubeka isandla. Bengaqondanga, bengaqondanga. Mangugaqaza nje amazwi ami amaphoyisa nosangibophisa. Usukwazi ukubeka isandla. He? Angithi wena wena indoda la endlini angithi. Angithi wena indoda la endlini. Angithi Bengaqondanga ukulimaza. sekuwena wazi ukuthi ingcingo ngifonela bani, fanele ngibikele. Uma ngifonela bakithi efoni noma ufuna ukwazi manje. Noma kuthiwa ngifonela umuntu wesifazane, usukwazi ukubeka isandla manje. Angithi kwakho la. Hey Nomusa, Themba ngiyaxolisa, bengingaqondanga kodwa nawe Themba izinto ozenzayo zi-wrong. yini wrong? Yini wrong? Yini Themba wrong? ukhuluma namafoni phambi kwami. Yini wrong? Ngiyindoda. Njengoba ngiyindoda nje uyangazi ukuthi ngakutshela ukuthi mina umuntu osilisa mina ngizama kwakho umuzi kababa la. Themba ngiyaxolisa. Wena wena uhlulekile, uhlulekile. Njengamanje mase ngizama ukubheka ezinye indlela. Themba ngiyaxolisa. Akusizi, akusizi. Themba ngiyaxolisa. Themba Themba ngiyaxolisa ungahambi. Wena, hlwana hlwana phansi, hlwana phansi. Themba, Ngiyahamba. ngiyaxolisa. Wena angithi angithi la endlini, la endlini, endlini, sekuyindlu yakho la. Angikushiyeke nayo, ngihamba ke mina, ngiyoyibona ngiyakuphi. Ngiyoyibona ukuthi ngiyakuphi. Ngeke ngize ngimele lento yakho. Themba ngiyaxolisa ungahambi ngiyaxolisa ngeke ngize ngiphinde ngiyaxolisa Themba. Bheke. Themba ngiyaxolisa. Mutho mutho le mvele voicemail mfethu ngicela ukuthi ubuyele kumina mfethu ngiyakudinga mfethu ngiyakudinga mfethu ngizoza ngalapha. Themba, Nomusi nomusi hlukana nami hlukana nami nomusi hlukana nami hlukana nami. Wena uhlulile ukwakha lo muzi lo uhlulile. Ngizama ukukhanda umuzi la ngonxakanxaka inemithetho yami njengamanje usoba mina ngingaze ngibeke usanda mntu sangazi angazi ngibeke Themba usanda. ngiyaxolisa Le bengingazi. ndoda yakho ibeka isandla ibeka indoda yakho isandla. Themba uyathanda ukukhuluma ngomuntu ongekho. Sikhuluma ngathi sobabili le nto. Yebo wena umfazi womuntu wena umfazi womuntu. Umfazi womuntu. Angikaze ngikutshela ngithi lokho mina. Awukwazi ukutshela kodwa kushintsha umfazi womuntu. Usukwazi hey bona hey hey hey. Yabona mina njengamanje mhlawumbe ngeSwatini angazi ngiyakuphi kodwa ngizobona ngiyakuphi. Ngeke umuntu wami ungithandayo. UMathumba uyangithanda. Uyangithanda. Ngeke umuntu ongithanda umuntu osho kahle ukuthi anginikeze indawo yami. Usho kahle ngoba utsheneke ngomantombi. Utshene ngomantombi umantombi Themba uyangithanda. Themba uyathanda ukukhuluma nje kabi. Wakusiza ngani wena lo muntu? Uyathanda usiphukuphuku wena. Usuqalile ukushiya kanje. Themba ukahambe. Themba ngiyadala ngixolisa. Uyabona ngigcwele yonke into kusamele ngiqoqe nayo imiqu amadrama. Yo. Lo hayibo lo mama uthi ngizolala kule nto akafakanga nesiboni kalala kanjani ensimbini ndibuhlungu kwamna icala lithuthumba ngoku. Yo hayi ngeke hayi. Lo stende lo nokuye ndimbone ngifake yonke into amabhakethi nje kule ndlu andazi njena. Eyi madoda. Umngani wami kona uba wayaphi kona okanye akandazi ngoba ndihlala apha straight ube bendazi ngesefikile straight. Umthizozo nje umngani wami omkhulu lwangandilekelela lapha ayi. Yho kunzima kona ukuba impohla uyabona nje kodwa into zala mantombazane wanguqhasa yonke into ongayaziyo enye ifike ukufaka engxakini ukuthula zangandenze ndibe nje. Hayi bo. Hey kabi yami. Hey hey. Hawu uyangehlula-ke manje. Sithini manje mfethu usuba nje. Kade ngikucinga, uncingo kwenzakala ngencingo. Kwafa nengcingo zam mngani wami zafa iingcingo zam Thizozo nam ndandisithi ndiyazama uze uqonde kwamna ndizibone sendilapha endlini mna andizazi uba ndifika njani mthizimani. Eyi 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 la ungithinta khona Mthizozo. Awuchaze ngididekile mina mfethu. Yazi manje kuphela amasonto mfethu ngiyazama ukucinga incingo ngikutholi. Mthizozo. Sengibeke nje kwaVivian lapho uqashe khona mfethu. Nam ndithi inamba yakho ndandiyibhalile kudayari uma sendiyijonga phaa endlini ayikho inamba yakho Mthizozo. Into eyenzakalayo yho mngani wam bekufanele uba uve kuthiwa ndifile mna. Uyabona nje apho ndifika khona ndiyafika nomama walapha akanazwelo undinika pheka le ntsimbi luthi mandilale ndizolala njani ungekho matrasi lapha. Izinto mfethu ah mfethu. Ah bheka mfethu. Manje uzolala ensimbini. Mthizozo uyabona le nto ndiyishoyo kamastende wam azondinika le uthi mandilale kweentsimbi. Ungalala kanjani ibra yam entsimbini? Hayi bo. Mthizimani ndafika lapha kunetha imvula and ngojonga la mantwana athe bedlala ibhola la egrawundini uyalibona le ground la ngakwamsomi le sithanda ukuyobukela Yeah. kulo Ubufuna nasegroundini manje. mngani wami mandihlale phantsi ndikuchazele isitori sami inzima into eyenzakalayo Hayi bo. Hayi hayi. Bhekuzini uyangihlula mfethu, uyangihlula mfethu. Hayi mngani bo. wam njengoba ndithi asihlale phantsi ndikuxelele olu daba Kwenzakalani? Yazi mngani wam empilweni wandikhuza mngani wam ndangamameli mngani wam undikhuza. Kwenzakaleni mfethu Bhekuzini? Eyi mngani wam andazi uba ndingayithini yazi kuba mngani wam ndisazi uba Mthizozo thina sobabini kumele ndikuphefumlele kona ndiyoyika namhlanje ngoba bendikhuzwa nguwe kumasonto adlule Mthizozo. Ngendaba kaVivian Mthizozo undibona ndihlala apha njena uVivian. Lalela uVivian mina nawe sayikhuluma mfethu sathi undaba ihlukana mfethu Bhekuzini indaba kalokho kaVivian mfethu. Ngakutshela ukuthi uyingozi. Ngugcina mfethu ngilapha mfethu ngagcina lapha u-right mfethu. Eyi yandibetha le nja yakhe ngumandla nditholwa ngumandla phaya. Mandla. uVivian uthini uthi uye emsebenzini andithi sendijwayezile ukuthi xa emsebenzini mna ndiyasala ndingona ngoba sendisithi ndithi hayi namhlanje nam mandike ndilove emsebenzini ngoba undixelele wathi wophuma u-8 uthi ke endleleni uMandla uyafika ndipha endlini wandishaya Njengobona lapho wanishaya ngezembe la ndandimala lapho wanishaya wanishaya le ngalo le ephukile uyabona la iqunyiwe kwayona. Hayi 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 Mthizozo. Imbambu uyabona nje lapha kubuhlungu dokotela uthe xa Ngakhuza bese ngakhuza ngakhuza angikhuza ngabe ngakhuza. Wanikhuza Mthizozo wanikhuza bhuti ndiyavuma niphiki kona wanikhuza. Mina ndingamamelanga. Mina futhi ngaphuma samagundane futhi lapha ngakuchazela lapha mfethu la muntu uqala ulunjiwe uqala unenkinga yabo. Ngaphuma samagundane mfethu kodwa mfethu nami ngila mfethu ngifika kuma stand la ngiyamchaza ngifuna izindlu yabo lo nje hayi kunendle khona lapha. Ngiyaxaka ukuthi kunomuntu ongenile uthi ubheke ifa ngoba umbona sengiqhamuka kanje ngabe bengazi uhlala la kanje. Ndixakiwe nami ndithi hayibo. Lo mfethu hayi mfethu ngibonile mfethu ngivele ngiyasuka lapha ngihambile mfethu nami ngisukile mfethu ngale. Usukile? Lesi sipoko esingafi mfethu. Sipoko lesi. Lesi sipoko esingafi. Usahlala naso. Ngasikhipha kabi yami ngaphalaza ngenza into esiyenzeka nje manje ukuthi nginesinyama ke njengamanje. Noma ngikubona yabona ke la ngizwe ngiyazi ukuthi yabona ngikufanele uba ngiwinile iwini yami. Oh yazi ke Mthizozo. Ngakulimaza. Ima ngiyabona nje ish hayi kabi yami. Hey ngisho zonke futhi ingane sangifundi njengamanje ukuthi sifana abasangifundi futhi mina ngiyafika ngithi yazi mina ngokubhekizeni ngiyakhala ngawo hayi awusafuneki tu tu okuwesika manje kakhulu ubuye noma wakho uyangitshela nje lo muntu ufuna indoda yakhe emakhaya yimi uma wakho umsaphi kangoku umsaphi uma wakhe mina sengiphelele ukuzohlunyezwa uma wakhe uma wakhe njalo uyafika lapha uma wakhe ungixelela hayi mngani wami hey into esibuhlungu manje kakhulu yabo into edala ukuthi ngithathe isikhwama sami ngithi ngiyahamba uthi uyahamba straight cishe ngibulala lapha namhlanje kuseni cishe cishe bhekizeni bese ngithi ngiyekile yizo loo nto leyo ngathola uma omathombi eyaseswatini kwamanzini Eswatini njengoba kuthiwa umthileni eswatini yendoda ungayenzi loo nto abantu baseswatini ndiyabesaba mina yabona nisithi ncakancaka kodwa ncakancaka ya ncancaka yathani vele ngibone ngithi awu kodwa nkosi yami hey uyabona manje bhekiseni mfethu awungilekelele mfethu yazi ngidinga ukuthi awuhlele mfethu into zakho ngifuna futhi ukubona noma umuntu ozokwazi ukungilekelela futhi khanyisa into zami mfethu lo ngiyabona into le ngoba manje ngithola umsebenzi ngifuna ukuthola noma umuntu futhi owesintu yebona into leyo manje lo gobela ngimhamba akasekho nje yebona into manje ngifuna ukuthola umuntu ozokwazi ukungikhanyisa into zami yabo ilunga mfethu uyazi-ke ukhona ohlala la ngiqashe khona njengoba ubona nifika lapho and ngiyeva khona la ekodishini ukhona khona la indlela abamdumisa ngayo nami ngithe xa ndifika ndithi hayi nami ke uke ndike ndamva ngonifikayo endibuza wathi hayibo utheni namfana wena ungathi amantombazane kwathini kwathini Ekuzeni manje kanti mana kumaphi kodisha manje. Hayi suba saya lena Mthizozo uyabona ngoku naku umnyango sesifikile ngokwamakhona njengoba bendisho mngani wami. Angibathembi abantu. Amakhosi base angiqasheni. Asingabusathethi uyabona ke lo ubetha phansi umhlola. Yo lona uhlola yonke into ngiyakuxelela njengoba ndisho ngimethembile. Makhosini. Makhosini Ngathi usebhizi umakhosi. Yeah. Makhosini, sivulele makhosi. Awu. Yeah. Makhosi singangena. Uthi asingene. Uthi asingene. Yo. Makhosi. Makhosi. Makhosi, hey. Into enkulu. Makhosi. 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 Makhosini makhosi. Eh. Ngabe yini esindawo makhosi? Makhosi. Makhosi. Ethi khandlela elimhlophe. Makhosi. Wenzela ukuthi siqale indaba. Ikhandlela elimhlophe. Awusheshe wemfana ngisendleleni. Xolo makhosi, xolo makhosi, xolo ndoda enkulu. Makhosi la. Ngike ngibhizi matasa. Makhosi. Makhosi. Ulaka. Ulaka ngibona ulaka labantu. Ngibenzeni manje makhosi abantu abadala Yini, makhosi makhosi? hayi makhosi. Bayazulazula lapha ngaphandle bafuna indawo yokuhlala mebefika kuwe unethunzela imnyama elikulandelayo. Makhosi. Hayi benzini osuvuma kangaka please. Ngaba wamuphosa usula. Eish. Makhosi yebo. Benzini manje usuvuma ukuthi ngamathumba makhosi. Hlola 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 makhosi. Makhosi. Imali emhlophe. Nansi makhosi. Ngijule ngoba seniyakhuluma niyayazi into eniyizelela. Uxolo makhosi, uxolo makhosi. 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 Ningangicasuli. Bamba. Makhosi. Ngithe ngilalela kahle esimeni sendaba kunomuntu owamlimaza mfana wami. Manje uhamba hamba bese eyakuvalela amathuba omsebenzi. Ngaba kunjalo noma ngabe umakhosi uyadladlatha. Makhosi. Ungavumi okungakona uvume okwaziyo. Makhosi. Ngiyakuzwa kodwa futhi angikuzwa kahle makhosi. Ngithi kunabantu owabalimaza mfana wami wena uyabazi. Hayi makhosi mina ngi-harmless makhosi angilimazani makhosi. Oleli thunzi elimnyama elikulandelayo uzohamba uhambe bese uyaginqika nemoto mfana wami. Ngoba uthe usabathi uyazama ngasematohweni kuyabheda. Makhosi hayi amatoho ayabheda makhosi. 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 Manje makhosi ngiyasala kodwa kubantu engabalimaza ngoba manje mina ngazi ngikaze ngilimaze umuntu mina makhosi. Mina ngumuntu wabantu makhosi. Vele mfana wami icala umpikwa. Ubaba uhamba wedwa ngaba ngiyakwendlalela. Hayi inkabi yami lo bhekuzini inkabi yami ngizothi undlale lapho nkinga le akukho angakwazi. Labafana ababezama ukubamba inkunzi wabe suyabalimaza wena. Babe sebeyadlula emhlabeni mntanami. Yilo leli thunzi elimnyama okumele ubuthengele inkukhu emhlophe eyesiXhosa. Bese sihamba yokuhlambulula emanzini emfuleni ohambayo. Ngaba ngiyazwakala noma Makhosi siyacela ikhefu makhosi. Siyacela ikhefu makhosi. Ngacima ikhandlela makhosi. hayi. Hayi. Mngani wami, Mina angaze ngibulale umuntu mina. Nami Ngeke ngayisho kodwa le nto zami. ngiyabhideka ukuthi imo Uma umuntu angambulala mina mfethu. komna inkunzi wakwayibamba phi bo wakwayibanjwa phi bo. Hayi. Umakhosi wase wangathi Mina utshela mina into engicabanga ngabe ngicabanga mhlawumbe abantu besifazane uyabona. Mhlawumbe ngakhala nje kula lekhuluma hayi mina ngitho. Ngingasho futhi. Nasemakhaya ukhula okaze yenzeka into enjalo. Lutho mfethu lutho. Ngizwile nje umakhosi bamdumisa la ekhothethini. Okanye ngenzeka xa sibuya uzositshela khona. Omakhosi phela kuyenzeka uyazi avela kulandela indaba endala kanti usazokushaya khona. Uyabona mfethu le mali mfethu lokhu mfethu le mali sale 351 mfethu ungenile mfethu yazi uyophela nenyanga mfethu ngithole enye imali mfethu. Yabo. Eyokugcina le? Le mali mangifika ngifaka mfethu la ngizokwenza njani manje? Yimi oyi ngeke kodwa Mfethu, asiphindele ngoba sizofika umuntu. Asiphinde umakhosi. Asiphinde ngoba sothi asiphindi umakhosi zingenzeki izinto uzoqaqa umakhosi uzoba right sheni lami. Khuleka mngani wami. Nthizozo nami ibuhlungu Mina lento ngifuna endiyibona uvele kuwe. nani ukuthi ngidlisiwe mfethu angilaphi mfethu. Le ndaba lo mali asihambe so so so. Asike sihambe siyozwa kuye. Ey, ulise kubantu abadala kodwa nginokudideka makhosi. Makhosi. Angazi noma mhlawumbe babona kahle mina noma Ey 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 ey. Nibuyile bafana bami. Makhosi. Eyi. Yezwa kunoxokozela okukhona. Futhi Kunoxokozela eniqale nakwenza bafana bamphambi ukuthi nize lapha. Makhosi. Abantu kunomo nabantu abadala mntanami abafuna ukuhlala kuwe kodwa badiniwe ngoba bayithola indawo yokuhlala unesimnyama. Nasemantombazaneni othandana nawo ube suba nesimnyama kunale ntombazane othandana nayo eyakudlisa. Makhosi, amakhosi, amakhosi, amakhosi. Awuyashaya amakhosi. Makhosi. Ngoba ngihamba bese ngiyowulanda umuthi lapha awubeke. Hawu makhosi, awungisize makhosi. Ubeke. Hawu, hawu, ngasho, ngasho Biggs, ngasho. Yilo mangane lo, lo mangane. Uyabona? Yeyi uqedile mfana wami ngoba uhamba uhamba bese ungasalifuni kini. Ngisho no 350 wami angisawudli kahle makhosi. Ngeke phela vele udle ngoba wakufaka uthela unina. Yo, Hayibo. ho. Yima. Mthizozo. Uyabona umakhosi owaya kuye wena ekuqaleni ungakezi lapha. Makhosi. Nayo ke ihambela kuye. Hayibo. Manje abantu abadala bakho badinwe ngale ndlela yokuthi bafuna ukuthatha. Ngiyamnika, ngiyamnika. Mnike yo. Uyabona? Seshaya ushaya khona. Angiyamnika. Uza nazo ngoku. Makhosi. Hayi vele uyikhiphe intaba. Sobona basenza njani. Makhosi. Manje ke mfana wami phambi ukuba sambe uhambo ngoba kunohambo kumele siluhambe sobabili. Asiluhambe makhosi. Phambi kokuthi ngiqale ngikubhalazise kumele ngiyokuhlambulula. Makhosi. Lamathunzi Makhosi. akulandelayo ngoba sothi siyakubhalazisa libe sekhona ithunzi lemnyama. Ngaba niyangizwa noma Makhosi. angizwakali? Makhosi. Makhosi. Njengoba ngike ngasho ke mfana, Makhosi. ngizamele inkukhu emhlophe Makhosi. eyesixhosa, kubese kuba amakhandlela amabini amhlophe. Kuyezwakala? Makhosi. Kube yindwangu emhlophe. Sizohamba ezintatha kusasiyohlambwa emfuleni ohambayo Makhosi. ukuze kuphume lamathunzi amnyama Makhosi. akulandelayo. Hayi makhosi. Ngizomkhapha nami makhosi. Makhosi. Emveni kwaloko bese siyabuya siyalinda izinsuku eziyisikhombisa bese ngiyakubhalazisa. Makhosi. Emva kokukubhalazisa mfana wami bese ngihamba ngiya kule ntombazane yakho ngiyolanda umuthi ngiwubeke phambi kwakho. Angisafune lutho. Bese ngiyayidedisa-ke eduze kwakho. Makhosi sesophilise kuyona futhi makhosi angisafune lutho ehlanganisana namakhosi. Ngizokudedisa kuyona ngilalelisise kahle. Yo. Makhosi. Ngifuna ningilalelise kahle ngoba vele nihamba nithi zangoma zanamhlanje ziyimbumba. Makhosi. Hayi mina makhosi. Nifikile ekugcineni ke namhlanje. Makhosi ngikubone ngifika makhosi ukuthi makhosi uyayenza lento makhosi. Hayi makhosi Ngapha hayi. kuyezwakala kahle. Makhosi. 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 Ngizowulanda lo muthi bese ngiyifaka uduka nezwe intombi yakho. Ayihambe. Makhosi mayihambe. Ingaphinde Ayihambe ixhumane lenja. Ayihambe lenja. Ayihambe lenja. Ayihambe. Makhosi. Mthizozo mayihambe lenja. Ayihambe. Angisamfuni nami wami. Into bengithi ngiyayifuna. Umuntu okwenza kanje Oh. kanti ukufakela nemithi Uyabona? kanti uziphilela. Amantombazana kalungi. Makhosi. Sengifuna ukukutshela. Yakuphekela wena ilayisi nobhotshisi. Yafaka yaphinde yafaka yaphinde yakufaka. Makhosi. Ngapha kuyezwa Hayibo. kahle. Yingakho nje ulokhu uthenga nobhotshisi kanti seyivele ikufakele wona. Yazi ngikhumbulana ngamini sehlukana phaya kwasehlukana uyothenga wona. Yo, hayi mngani wami. Makhosi. Umakhosi. Makhosi. Wabetha ngqo epointini. Lento bengiyisho ke mthinzweni ngithi uyabona umakhosi ubetha ngqo akayithi icaleni uqala kuthi kanti uzokuvezela. Yabo nami ngilimele nje mngani wami ngiyasola. Mina ngiyalibiza igama lomuntu ngoba nginesitifiketi angithwasiswanga yilezi mbumba zezangoma. Ngihamba ngayothwasa emanzini. Ho. Ngase ngibuya nesitifiketi. Usamso. Yo, makhosi. Kabaniyazwakala. Hayi Makhosi. makhosi, ngicela ukuthi ngizokucela makhosi uzongenzela nje ukuhlamba indlu la sengikhona uyihlanze makhosi. Lemoya ukuhlanza makhosi, ngiyacela makhosi. Ye lo mfana uyizifaka izindleko ke manje. Uzoba nayo inkomo yami mfana wami. Hayi asimise, simise makhosi, simise. Aqale lungiseze umakhosi. Ngoba ngifuna ngiqale ngikulungisele lokho. Makhosi! Lokho kokuhlambulula indlu kuza kamuva. Makhosi, hayi makhosi. Ngoba ngothi mengifika endlini bese ngiyapetuluza ngiyapetuluza ngikhiphe ngisho phansi komatilasi. Makhosi, ngicela noma okuncane ukuzongilekelela makhosi ukuthi ngikwazi ukuphila ngoba abantu besifazane abasangifuni ukuthi bangibone. Makhosi. Awumeke mfana wami. Noma wengane yakho uyisima kanjani? Unabangani abathanda imithi? Naye. Ngeke ngazi makhosi, ngeke ngazi. Ngoba phela khona lo mngani wakhamba naye. Awuyena yena owamtshela ukuthi akakufake udele abazali bakho. Ngabe uyamazi ntombazana mamisa. Yo. Uyena lo phela abethiwa uma wengane yakho. Yima. Anenjani amayelobhoni? Unomusa lona kwenza lento kanje? Uye ingakho abantu abadala bedinwe kangaka. Idabukela ingane yakho ke mntanami ngoba uzothatha ingane abese isebenzisa yona ayilethe kwena kwesiya. Nxa yothando. Hey. Manje. Qeda leso stage. Ish. Hayi lutho, awuyini manje. No, kune-peace la ngikhona nje manje, kune-peace samsami yazi ngale ndlela ukuthi ngiyafisa ngabe ngilapha eSwatini. Noma ngishilo njalo ukuthi manje ngingafika katani lapho kaMantini, Mantini Manzini khona. Ah baby. No, into eyenzekile baby. Yazi nawe ukuthi nomuntu bengizwana naye ya ngoba ngisho ukuthi nginalento ukuthi abengithola abantu abadlala ngani yabo. Manje ish lo muntu ongithakatha ongenzela yonke into manje sengihleli lapha ngigcina sengiphoqeleka nje ukuthi ngiphume straight, ngivele nje ngiphume straight yabona. Njengamanje senginendlu la sizokwazi ukuthi mina nawe sikwazi uma ufuna ukufika. Ish. Sela nje namhlanje ngicabanga iy'nto zami nje angazi ngenze njani. Eyi futhi nkosi yami. Sawubona sisi. Eyi ubani futhi lowo yini kwenze njani? Awukwami Theko. Ithi ngiyacabanga ngiyacabanga Sawubona sawubona. sisi. Yebo sawubona. Ngiyaphila mntami sisacela ungisize. Ufuna amakoti akajele? Yebo sisi amakoti akajele nje. Abona Ah sonda kwenzani? Ngikhona umuntu engimdingayo khona nje sisi kuningi kuningi kuba ngayi story eside ukuthi ngakuchazela mina noma ngisize ngawo nje angazi ngazi ngakwenzela noma yini. Wena uvela phi wena vese? Kodwa sisi wami ngiyacela nami ngikufikelayo vele indawo angiyazi. Ngizofuna la makoti angizile nje ngokuningi nkosi yami khona umuntu engimfuna ngimdinga. Uyazi kwesinye isikhathi uyuqhamuka iy'stranger kanje bese zifunana nendawo ethile bese uzosokwenzeka ezinye izinto. Mina ngikwazi vele ngiyalele nje imizi yabantu engakwazi. Khona umuntu ongabulawa yimina kodwa. Bayabhalwa yini bayabhalwa yini? Hayi ke. Cha cha kuthiwa kufika noma kufika. Kodwa ngiyacela mntana ngicela ungitshengise la makoti lawa. Ngiyawadinga khona umuntu engimdinga ngale ndlela. Mina ngunomusa kula makoti akajele ngiyakucela. Mina ubothi ngaze amadoda ahlala kojele. Angisho ukuthi amadoda umuntu engihlale naye ngiyakusho ngicabanga ukuthi kusho ngale ndawo ngenzeka ukuthi uyawazi amakoti engiwafunayo. Qhubeka kunyuka ukuthi akwa left wakho umshona ngale. Bhekifa. Hey! Vuka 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 vuka. Nokuthula yini sithandwa sami? Yo. Kufanele ngabe usuvukile manje wathoba. Uyazi indlela uthuthuka nje isisu baby. Yo, ayinokuthula nawe. Uvele undivuse. Seke nje wawenzani vele wena? Kwakwenze njani ngempela? Nokuthula, nokuthula, Hayi sundibuyisele makhulu makhulu emuva. uzophathwa inhloko bese uzophathwa ikhanda. Oh sorry. Ngcono ukuthobeka. Wena amaphilisi usuwatholile kodwa. Ibe ndigqiba waphuza nokuthula ngeke. Ayi ngeke awuphinde futhi uphuze amanye amaphilisi. Ayi nalamapilisi lana ukwaphuza mpela yo. Hayi phuza amaphilisi thatha. Alambisa namapilisi nokuthula mzowathini mina ngoku yo. Eyi Phuza namaphilisi. Angazi ukuthini uzube njena mina ayisuka mina. Ngiyakhathazeka nje wena abantu zami ibuhlungu nje kunjena Nkosi yami. Nengane yami nje izothini baba yenjena. Nokuthula ndakutshena. Kwenzakalani? Kwenzakalani verse? Uyazi nokuthula. Hayi. Eyi, eyi, sendikhohliwe. Eyi, isandla esi sibuhlungu. Eyi uyabona imithambo iphume yonke kule Umuntu ndawo. vele ufe uyafela efebeni umuntu ofebayo. Kodwa ke nje ngibuhlungu ngoba phela ingane yami izophatheka kabuhlungu ikubona kulesi simo. Nokuthula ngicela ungabisaxoxa ngolu hlobo nokuthula. Lungile funa ngikuthobe. Yo, yiza nokuthula. Eyi nokuthula lento ndingixelela yona. Kuke madoda. manje sengingena mina-ke lapho-ke mina ngingenaphi kahle kahle angikuthumanga ngangikade vele ngikukhuza ngale mikhuba yakho le. Sithandwa sami kudala ungikhuza ndim Akathi ndiyasola ngizosola. uyabona nokuthula. Yo. Eyi eyi Iphela kufanele likhishwe ibhandishi. Qinisela hayi. Iyathuthuma nokuthula. Isuyiqaqa kakhulu iyathuthumba incamathela. Uzothoba kanjani ke mina ngizokuthoba kanjani? Hayi incamathela nokuthula hayi nokuthula angeke ndiyeke ndiyeke ndizozilungisa. Hayi, kodwa Ndizozithoba emini nokuthula. Hayi iphilisi lelinamandla ephi singineze. Eh ungcono ngiqandilale kubuhlungu lapha nokuthula. Eh sisithandwa sami. Yo. Kwahle kahle ungitshele kwenzakalani? Nokuthula uba ndandingumamele mntakwethu ngeba ndenzanga namhlanje. Uba ndandingumamele serious Eh, nokuthula. awuzwe. Uyazi uma ungumuntu kuxelelwa into ungayiboni nokuthula ndenza okusangana kwami uyangixele ngoVivian. Suthandana noVivian. Suka kuVivian ibhekzini. Namanje ngisadidekile kanti kwenzakalani? Hey. Hayi nokuthula kona ndiyosaba ukuchazela kodwa sowungincede kakhulu kwenhlungu bendikuzo kwensuku nguwo ndisizayo and nokuthula kumele ndikuxelele inyani ngoba xa ndingakufihlela ngaba ndingumntu orongo Awungabe wrong baba womntanami. Yo. Kwenzakalani ngifuna nje ukuzwa story mina. Eyi Engiyazwelana kamnandi nawe. dali uyabona xa sendinje sendiyakukhumbula Ah, nawe Wawuvele nje uhambelani? nokuthula uyazi into eyenzakalayo dali wam. Uyandikhuza ixesha elininzi kule nto ongamameli kwethu madoda. uVivian uVivian Umngani sisigebengu wami. umngani wakho wayenzani esikolweni ithetha uba ungandichazela nje uyamazi uba wayenzani esikolweni Wayesindisiwe uVivian esikoleni. Eh? Wayesindisiwe wayekholwa uVivian. hayi nokuthula uthina Wayemhlonipha ngoku umuntu emazisa umuntu. uVivian andimani nobe bevele efuna ndibulawe nokuthula okanye befuna utata umntwana singabi naye angabi natata le ndlela Ngicabanga ngoba kanjalo. uyabona ngendlela owenze ngayo uMandla ufika emini pha lo Mandla wakho uthi uyasebenza zonke iintsuku loko ndifika phaya isiqhelo siyayoyisa ingqondo nokuthula ndibone namhlanje. Oh benithandana noVivian kanti vele nini? Ndikuxelela inyani mntakwethu sondincedile ingako ndithi ngeke ndikufihle xa ndingafihlela wena nokuthula ngaba ndiyazi into endiyenza. Ngakukhuza ngathi ihlukane nto ukuthi incakancaka. No, mana usho ish. Eh. Cokeni lapho, cokeni. Bantomi, bantomi, alright. Ah, yabo sokuthi titi hayi. Yo. Hayi hayi stop it hayi ngeke hayi. Ukahle hawu. Hayi lengane lena inyeke hawu. Hey, Hawu. Sika kanje. Uyabona ku uVivian Eh. baba mntanami esikoleni nje wayesindisiwe eyithandaza la kudinga khona ama-prayer esikoleni ingane elimele uyothandaza uVivian. uVivian uVivian kodwa ke hayi into ongayazi esindisiwe njalo wayengasindisiwe ngaphansi. Akaze alunge ngaphansi. Nokuthula uthini nangoku? Ngiyatshela mina indaba. uVivian ungathi uVivian lona wayesindisiwe lona wayesindisiwe. uyazi mina ndifuna indlu phaya Kodwa- wafika endlini ndiyageza ndiyamxa uyanokha emnyango ndithi Vivian ndiyake ndithi mastende ke mna ndikamazi phela Ya, mastende ya, ndiyageza yebo, yebo, umastende yho wavuka ngena endlini ndijajile Hawu, Unqola. Wafika wandibamba wandixelela uba mna ndinamehlo amahle Yo, futhi hayi ndingumfana bo wena. obukekayo ntontoni. Ndathi mna hayi. Wayesevuka usinga lwakhe lobufebe. Uyafika uVivian akazama ukufeba empilweni yakhe. Yo, hayi. Futhi uyofa ngakho. Hayi ma abantu Usefuna bam. ukubulalisa kuba bengane yami ke manje. Uyambona ke ngoku ungathi ngumngane wakho ke lo. Hayi kwamina Wayethe hayi yena udinga zami izandla, udinga zami izandla ngeke ngimbambe ngikhuphuke na ngikhuphuke naye. Yima zange umxoxele ngam. Why wave wandithanda kangako la cottage lakhe? Angaze ngixoxele ngawe mina. Yo. Yabona angaze ngikhulume ngawe mina uVivian angazi. Yo, hayi Yo. abantu abam mna ndiyasola uba leliphi eli dimoni lingenile phakathi kwam nawe ngoba wena zange undenze into ndide ndibenje. Awukazi, Nokuthula awukazi. besingenangxaki ngako. Besithandana-ke kuhlala thina, phantsi sixoxe besithandana njengomzali. thina. Yebo. Eyi nokuthula. Mhlawumbe ingane yethu wayefuna idinga iswele njengoba Iswele ingamnababa njengezi zakhe. Wa, hey bo. Andithi nezi zakhe besezithi tatomncane kum. Ndambuza mna ndathi andinangane ke kuwe. Ingane zam Ngiyazi wena zinothula. sithando sami uyatshelana-ke Hayi ke, amaqiniso. uyazi ke sithandwa sami. Uyatshelana. Awukho. Umuntu uma emdala usuke emdala Emdala Benzini. kuphela. Ayi. Yo. Ayo. Uzilele nothula wami. Uyabona Yo. ah, uzosinda. Eh eh yabona yeke ngenzela into edliwayo njengamanje uphumula kancane zamaphilisi angathi Ondenzele mntakwethu ondenzele. Yo. Chithe nalamanzi. Hayi ngikuthanda kabi wena baba wengane Yo, yami. ufake nehanto alothi le. Ah, Precious. Aneno, ah, ngixolisa ukubiza ngegama. Oh, yeah, no. Ha, ah, ma uqedile ukwenza ama modules akho kahle. No, bengithi mina ubhizi phela uyalungisa lapha nama module. Qoqo. Ish, i i i i i i i i i inkosi, inkosi. I Uthemba. Usunyanya ngale ndlela ukuthi mangiqhamuka nje usuzokwenza kanjena. Ukuthi wena nje awujabuli ukuthi nje ngiyayihlupha ngawe ngihambe ngiyakufuna ayikho indlela engasayihambile la ngifunana nawe. Themba ukujabulela ukuthi nomuntu oyihluphayo ngawe. Themba. Themba ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Themba bengaqondile ukuthi ngibeke isandla ngiyaxolisa bandla ngiyayithoba ngiyazi ukuthi ngingumuntu onamaphutha kodwa ngisacela siwalungise lawo maphutha lawo. Waze ngani ukuthi ngila, waze ngani ukuthi ngila namanje. Themba ngiyakuthanda ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe seduze kwakho. Themba yazi ngeke uphinde umthole umuntu ozokukhathalela njengami. Ukhona mantombi. Khona mantombi. Ha. Themba umuntu wale eSwatini uneshwe nganani ukuthi uyayikhathaza ngawe. Mina umantombi uyangazi umuntu ngoncakanca mina uyanginikeza indawo yami uyangihlonipha. Themba sekuyisikhathi esingakanani unalo muntu njengoba nje sengathi sekuthembisa izulu negoli. Hawu, ungcono kabi yena, yena akakwazi ukungibekisana. Mina ngaze ngithinte umuntu wesifazane. Themba Futhi nenkabi yami uBhekizile. bengaqondile. Iyazi ukuthi nje mina Yileyo ngithinte nto umuntu leyo ukuthi wesifazane. imathemba. Yile nto ukuthi masikhuluma silungise into zethu hlezi kunomuntu wesithathu phakathi. Yileyo nto engeke izilunge lena. Hlezi nje masilungisa into kumele kube negama lomuntu. No, futhi wena uvelile wena. Uvelile. Uvelile. Hey, hayi cha ngiyalinga. Uve- Cha sewuhlelo noma ngivelaphi? Uvelile wena entweni mangokuhlola. Ngibuye enyange nje manje ngifike kwavela lapha Hayi wena. bo usuhambe inyanga Themba. Ngeke ngahambi ngihleka ngihlala nabathakathi. Wena umthakathi kahle kahle. Umthakathi futhi Hayi. no. Ufuna la ngishelile indlu lapha la window la khona awuzungiphatha ke la ngoba ngifuna ipeace njengoba ngila ngifuna ipeace Themba ngifuna ngoba ukwazi ukwenza izinto zami Themba, ngikwazi ukuba nabantu ngifuna ukuba Themba, nabo. Themba, Themba. Ungilalele. Ngoba ngila mina angizile nje ngokuzo, angizile ngizoxabana nawe, angizile ngempi, ngizela ngizozehlisa silungise inkinga zethu. Ayikho nje into engizele. Ayikho into engizoyizwa izona lokho ayikho into engizoyizwa wena into engisiza ngayo uphuma nje ngayo into engizoyenza ngizobiza inkabi zami la. Ngimdala ke la ezweni into ngizobiza inkabi zami uphume la. Nguba Uphume. ingane yakho Themba ungaze Hey baba hey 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 uzongizela hey inkabi hey. zakho. Akho ma wengane la okwazi ukungibulala mina. Akho. Fone ngibulala ufake Hayibo, imithi. Uzothi hayibo. uzothi ngibulala imithi yakho. No, angizuyisebenza lonto, angizuyisebenza. Angifuni nje ngicasuke nomusa imoto Wethu, engakapheli, ama-taxi engakapheli. Nomusa ama-taxi engakapheli, ngicela ama-taxi ubuyele emuva. Ubuyele emuva. Kahle, bese Ubuyele ngiyacela. ngithatha ama-taxi ubuyele Ngiyacela, emuva. Themba. No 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 ayikho ayikho into engizoyizwa, ayikho into Angizile engizoyizwa. ngokuzokula, Ayikho into angizile engizoyizwa. ngiyacela. Ufuna ungenzani kahle kahle? Ufuna ukubona Ayikho into engifuna Ufuna ukubona ukuthi ngami. ngiyazehlisa Themba. Nomusa sengiqedile njengoba ngisho ukuthi ngicela uthole ama-taxi uhambe angifuni ukuthi uzongihlanganisa nawe. Kodwa Yezwa, Themba- angifuni uzongihlanganisa nawe. Mina abantu besifana kade ngibathanda. Njengamanje angisafuna ngisho nomuntu engazi ukuthi ngizofike ngishaye laphana angisakwazi. Akuyona impilo engiyiphilayo leyo. Mina ngize ngihlukane nawe ungitshela ukuthi uthandana nothisha abantu abatop. Ufuna mina mina nginalutho ngiphila ngo-350 mina. Themba, yazi ukuthi Themba ngeke uphinde umthole umuntu ozokulandela njengami. Hayi baba. Ngiya- Angimfisi vele angimfisi. Angimfisi umuntu ozongilandela zangithakathe mina angifisi lokho. Njengamanje ngisigcwagcwa abantu Themba abangifuni. mina ngumthakathi manje. Uvelile. Lo ngiphila kuvelile. Hhayi, cha, Uvelile. shame. Futhi okugcina yabona yabona ngitshela ukhiye okugcina. Lento ukuthi ngibeka isandla umuntu wesifazane ilento yokugcina Themba isixabanisa kade mina ngifuna nawe. ukuzela kona No, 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 bengaqondile no, ukubeka hhayi. isandla, bengaqondile ukubeka ngiyaxolisa. Nomusa Zulu. Usiza umoya wami uhambe. Themba ngiyaxolisa, ngiyaxolisa Themba. Usiza umoya wami. Ngiyaxolisa baba owami ngiyacela. Usiza umoya wami uhambe. Ngiyacela baba owami ngiyacela. ngiyaxolisa. Usiza umoya wami uhambe amathesi angakapheli. Ngiyaxolisa. Amathesi angakapheli ngicela uhambe. Ngiyakuzwa Themba, ngiyakuzwa, ngiyaxolisa baba owami ngiyacela. Usiza umoya wami uhambe. Ngiyacela. Ngicela ukuthi usize umoya wami uhambe. Ngiyacela baba owami ngiyacela. Hayi, Nomusa Ngiyacela. Mhlaba eyi bavele basuse esitishi besibuhlungu kakhulu lapha ngoba bese ndizwa eyi nalo mthi wabo uyaqaqamba la ekhanda. Hayibo udlalani nala e-TV-ni? Yho le game yami le ndave ndafika kamnandi oh izodlala ke team yami. Yho. Eyi yaze yadlala igame yami. Ayi Hayi baby. ah Thula, hayibo sithandwa sami. Hayi bo subuyile. Ndibuyile nokuthula yho. Uhambe kahle kodwa. Eyi ndihambe kahle eyi nangona lo mfana beshayela phaa umamba wakhe uyagxokoza wenza yonke into ndithunukele Phela nalapha. abafundi ukushayela. Vele nje umuntu angene emotweni yakho Ba- bashaya umgwaqo ingakho benze ingozi. Yho yile nto ke uyabona kodwa udokotela uziqaqile eziteshi bezilapha ebezibuhlungu nokuthula yho hayi ngoku sekurayithi ngunebhandishi uthe ndingayikhipha nala ekhanda ndingazishayisa moya hayi akusekho lutho Ah, ngiyajabula ngoku ke nam ndibe ususindile. rayithi Hey, ubukade usenzani na ububhizi ingani kanti wena bengicabanga ukuthi uzobuya vele ukhathele ulambile yonke lento lena. Hayi nokuthula kwakulamba ndisakuzwa mna okokuphumeleni into uyabona nayo into ibindihlukumeza kakhulu. Uyabona nje kwesinye isikhathi ukundibone ndithule ngicabanga yona le nto nokwenzakala kwayo ngoku ndifuna ukuzikhipha kuzo zonke lezi And mina zinto lezi. sengihleze nginesithombe saleli bhandishi nale ngalo. Hey, yabona nje ikhanda lami liyaduma ngempela. Nokuthula, Kodwa ngoba vele mntakwethu. sizolikhipha manje. Vele udokotela uthe ukuphuza amaphilisi manje uyalikhipha vele usura. Hayi uthe ndiphuza ipilisi ndigqibile ngoku. Hayi kusasa yo. Ngikhumbula kanjani sithando sami ngiyabonga nje usulungisa izinto wabuya yonke into izoba right. Angiwenzele ukudla ke. Awundenzele nokuthula uba kuzoncengeka nokokutya kwakho eyi. Ndazi kona eyi. Ndike ndivuke ndihlala kakuhle khona nale game kaloku sisawuyibukele nokuthula. Uyabona Yebo, namhlanje love. iyawina sithandwa sami ndikuxelela ibhakabhaka nje iyaziwinela ihamba phambili. Uyabona xa kudlala yona nale ngalo ndingase ndibane ndiyithi kuthe udokotela phela ndingaloo ndiyigodlile. Cha. Izitsha zami lezi zekhethelo udle kahle ungabulali nezitsha zami. Angifuni nje ukuthi keqe. Hayi bona ukuthula ungavele undizisele ukudla wade wandinaka kangaka kanti bekutheni na? Wena Hayi yazi bo. usiphuphu kanjani wena? Awufuni nje ukungaba ukuphathwa kahle nomtendo inhloboni yomuntu. Nokuthula ngeke. Ngangivele ngikuguqele ngikunikeza ukudla kahle ngingakwenzi lokho. Kodwa lolu thando selungaka nokuthula liyandethusa kuwe liyandingabazisa wena zange wayenza into ekanje wena. Idla ukudla khona sizobona ukuthi wenzani. Buka nje phandle sakwabanjani nxa uthi awusekho wena. Eyi Nkosi yami. Sikhona impela isikhala sakho egcekeni sekunjani. Hayi bo. Oh, hey. Ufuna ngiklina namagceke Sengathi kanje? umuzwe pha. Nokuthula njengoba uyandikhumbula kanti ungabe undikhumbulela igceke. Hayi. Ndiyindoda mna apha ekhaya fanele uba kube ndim obonayo uba ndizokwenza ntoni ndingenzini. Ngoku sendibuyisele ndizokha amanzi futhi. Ndiklina amagceke mna xa ndibona apha eyadini Sifike kanjani kumdala. emanzini ngisakhuluma ngegceke nje lilodwa. Zinto ubundenzisa zona nokuthula. Yonke lento kwakuwuthando nawe uzofakaza nakothemba ukuthi uthando uthando siyenzelana ngiyamshada ngibetha phansi yonke into iqhubeka lapho kusewuthando bhekifa Wesifazane, ingakho ningamthembi. ingakho ungamthandi mina uthemba empilweni yami Yho. Ayi ukutya kwakho nokuthula nale ngalo ibuhlungu le. Ayi ngeke ngiqale ndikubusisa ayi ngeke. Angithandanga nawe mina umfundisi dlala ukudla wena. uNkulunkulu sikudle kahle ngicela kuba kafakanga nto lapho unokuthula. Uyanginuka Bhekifa, uyanginuka Bhekifa. Nokuthula wanifakela into ekudleni kuqala andisayifuni loo nto. Oh uNkulunkulu wami ndicela undisize. Hayi awusile wena ekhanda awusanga wena ekhanda. Awusanga wena ekhanda. Kanjani? Nokuthula- Ngikuthathe ungene nawe uhlala uhlale ey'hlalweni la. Uyabona ihlale engajiki nanokujika. Ngikuthatha laphana. Ngilethela ngizokubheka kahle. Ngikubona ukuthi uright yini. Emva kokuthandazela ukudla amazi ngithandazela Nokuthula into endethusayo yazi ndiye kwathemba umngani wami. Uthemba ndifika intombi yakhe. Uthemba phela ukhohlakele, uthemba ukhohlakele. Uzongisiza-ke udle, baba mntanami. Angekho into engizokwenza yona mina. Kodwa uthi kwenzakaleni kuThemba? Ayi, Nokuthula. Nina abantu besifazane anilunganga kabi. Anilunganga. Kodwa mina Yabona njena ngilungile nje mina. Nokuthula ngithe sivala amehlo sikhuleke umthandazo yaNkulunkulu lokudla kwakho undiphakele kona uba ndiyafa namhlanje ndazi uba ndithile uNkulunkulu andikwethembi nokuthula entweni owandenzela zona umuntu ngeke ube samthembi entweni akwenze yona xa sekuphina yabo uyandiphakela kakuhle andizazi noba ufakeni noba ufake Uyazazi lezi zinto zami ukuthi ngiziphambili kanjani lezi zinto zami lezi engiyiphakele kuzona. Yonke into nje clean. Yona ndlela engibuka ngalo Bhekifa. Uthi kwenzakaleni kuThemba? We! Yazi uzongicasula nazongicasula usungimi la. La. Usungimi la ngale nto oyenzayo. Nokuthula Angifuna umthandazo yakho mina la. Ungumama womntana wami mangizove kudinwe wena kuqala njengoba Uthandazani? Awalipeli umthandazela ukudla. Ndiyakutshela into endifike uThemba phaya intombi yakhe ayimhloniphi Uyadeserve uThemba lo imdlise umthi ifake umuthi phantsi kwebhedi. uThemba udlale kakhulu ngamantombazane nje kumfanele lokho mina ngimdabukele ukuthi buka wena uyingile usolokhu wayithandanela nami waze wadlala oVivian waphinde wabuya awufani noThemba futhi ke mina sami sami ngafunda emaphutheni ami ngicela udle sina sami njengamanje ngifuna ukulungisela amanzi ngiwafake kancane usawoti ngiwafake kancane mhlawumbe nenovinegar ngithi nje ngenzela usokha iy'nyawo njengoba sengishilo ufuna ukulungisela amanzi njengamanje Ufuna ndivele ndiyogeza eli kanje Ehe, kanti ngifuna nje ulokhuzana usokha iy'nyawo isikhathi soqhuba siwasha amabhandishi ngidla ukudla lokhu Nokuthula mntakwethu ngaba hayi Nokuthula ngaba ngempela Nokuthula ayikho into oyifakile lapha Nokuthula. Hhayi kahle wena ikhanda lakho alisebenzi bakushaya kancane la kancane ulibhodloza lonke leli khanda lilumanje ngoba unangqondo uthatha mina ngadlisa wena ngizuzeni ngizuzeni ngokudlisa wena Nokuthula ndisho ubungani kodwa andikwethembi Nokuthula entweni wayenza ndisho ubuyandityisa ngokungenzeka okanye ku-right. Buyisa ukudla kwami buyisa ukudla kwami Ima ke Nokuthula Nokuthula Nokuthula. Ayakujwayela wena. Ngizodla ke ngizodla. Yidla ke yidla ke hayi bo Nokuthula ngizodla imali Sida, Nokuthula. awuzwa wena. Nokuthula Nokuthula. Hayi. Mna ndiyazi mna le nto serious hayi andiyazi nyhani wona heyi yabona kona okundiphumile kweentlungu ndibe ngcono ngoku funeke ndihambe ndiyobona umngani wam uMthizozo phaa ezantsi phaa kwakhe eyi ndingalwa netshe ndiyayikhohlwa ubisaliwe udokotela kodwa undincedile yena wavayikhipha yonke le nepilisi undinikile akusekho ntlungu ndiyobona umngani wam uMthizozo phaa ezantsi ndazoko ndimgcine izolo kaloku xa ngandibona naye sendikhululwe ngudokotela ngaphila madoda undinakile laa mjita bamjita ndikhule naye yonke into besiyenza kunye akekho umntu obeseka thina vele singamajita aziphilelayo eyi andike ndisukume ndihambe Ngizwa kancane ngaphakathi ngizwa kancane ukuthi ngake ngihambe ngiyobhekana nomthitha lo Themba ngivele ngiyobhekana nendlu ukhuluma ngayiphi indlu vele Uzwani manje Nokuthula indlu okhuluma ngayo yona iphonje indlu lena yam yasezantsi yasemqeshweni Ihhoko leliyana leliyana ohlala kulona ey'hlalweni Nokuthula ngoku sokungathi indlu yam yihhoko ngoku ngoba sendifikelela kwakho Hey you too late my darling into engifuna ungisiza ngifuna ungisiza ngaleyana yabo lena kwakunendlu yami yadilika manje ayikho Hayi bo. Flat. Nokuthula Flat, flat. Yes, Yima. yes. Ndingathi namhlanje ekuseni bendiqaqa ibhandishi lapho ubona udokotela ubundiqaqe xa engafika ugqirha ndisenza le nto angathi Khohlwa njengamanje. Udokotela uthe ningasebenzi kanzima ningaphathi lutho obheke nje uthi uyandithanda undiphathe My nespeyi thula ndinikezwe ngudokotela mna imvume yokuthi ngeke ndiphathe into enzima ndingase ndiphinde khona esibhedlele ndiyobatshela ukuthi wena undisebenzisa nzima. Uzophinda esibhedlela uyofuna ukulaliswa futhi. Hayi Uthi ngase dokotela, ndilaliswe Dokotela ngase please. udokotela uyayibona Ngicela uku-admit. Bheka, isafuvumele Hayi, le mina ngalo le ngi-understand iyathuthumba. mina. Noma ingathi uyathuthumba. U-right nje manje mina mina ngiyabona mina. Ekhanda kathi unditshena namhlanje ukuthi ikhanda lami noba kwaqhawuka imithambo nam ndiyeva kona xa kushisa kukhona into Yabona njengamanje yoqaqamba la asikafiki ekhanda. asikafiki-ke bhebheke asikafiki emthanjeni uzongisiza-ke njengamanje yonke lena ngifuna nje ibe yi-level flat usizo lwakhethe libekele ngasenhla yonke lento ibe yi-flat ngibukeke kabi ngathi nje ngiyiphara angikaze ngibe Ima-ke yiphara Nokuthula ngubani indoda la ekhaya ndike ndikubuze nje lowo mbuzo ngubani indoda la ekhaya Wena. sendikhonjiswa nguwe imisebenzi yala eyadini Bawuvele uyenze ngicela ukucabanga ngicela bendiklina mna Nokuthula uyabona nazi iimbali zam nazi uyazibona Ya kodwa-ke ngifuna ungimithe halfway ungishayele ilevel lana nje lana nje Nokuthula. Kula ngizokurabha ngikuthobe uma usulala. Upholile manje. Ngizoqesha amaphara akabuye ezoklina la. Ngizowaqesha-ke mina ngemali yami. Bagcina sebethatha noma yini into zami lapha ngisanda lahlelwa iwindi lami phandle, ngalahlekelwa ibhodwe lami ngilibeka phandle ngibeka ngalamanzi. Anginalutho nje manje trubona. Yabo la sigeqe lesina bazobuya bazosithatha futhi. Naku yabona konakele kakhulu ukuthi nje lento uyenze be flat. Hayi angike ngitraye-ke Nokuthula uba kuzokwenzeka. Hayi And nawe kuzokwenzeka uvele vele. ungicabangela umsebenzi kodwa nawe baby okunani ukuthi awuhlale phansi ibhekzini undenzele itiya sike sihlale nje Kade uhlezi phansi nje, sizipholele kade uhleli phansi udla sobabili. endlini. Uyabona ngoku ngigqiba Oh, ukudla kubukela very very igame, igame expensive food ebengiyibukele endlini ukudla imnandi. ukudla kumnandi kabi endlini. Eyi eyi, Sithandwa sambonile uba-Pirates iwinile. Andindi kutshelile Eyi, mhlawumbe indaba ye-Pirates ngingayixoxa uma senze yonke le nto le. Awuve uthanda umsebenzi ungathi kuzosebenza kusebenza mna lapha kusebenza wena. Come on, come on, come on. Bengekwenze Nokuthula kanti Come on, uyasebenza la Benzini, endlini. come on, come on, come on, Hayi come on. Nokuthula kona Yo. wena uyathanda ukusebenzisa. Se- eyi. Uma-ke izitya uziwashile endlini uzondimela ngokwalapha Uma emsebenzini. uqeda izitsha uzothi wanyawanya ingcoli lakho lamaplate awu-two. Azowashwa ngubani kanti ndim? Uzowawasha Hayi babe. Nokuthula ngeke ke sewuzondiwashisa yonke into ke la ekhaya. Hayi, Uthando, Nokuthula. uthando. Eyi ngizokwenza kona. Uyaba hayi wena ngijwayela wena mina isibede. Hayi ngiyahamba mina ngijwayela kanti ayikho le. Ngibizela ukuthi Nokuthula ngibiza. Woza la wena. Yabona Yabona wena musungijwayela wena. Uyele enye into Musungijwayela kanti wena. lapha. Uyangijwayela wena ngempela bhekile. Nokuthula yini kanti endiyenzile? Uyangijwayela. Kandithi mna ndehlula. Awuqedile ukuthi Ingalo yami uthinte ayikho phansi. right Hayi, lapha. usuke Ayikho right ingalo yami mani ndingasebenza kanjani ingekho right? Yabona ngikuphosele ngale mangitha. Ey, Nokuthula, suka phambi kwami. ngixolele. Angifuni ukubona suka phambi kwami. Hayi, ndiziyela kunxakanxaka. Ungamane uyenqaka-nqaka, mane uyenqaka-nqaka. Mthizozo khona ubukhona nala kwakhe kwase kwavalwa kanje. Le ndoda ijwayele nje ukuvala kanje. Namhlanje yavala kanje okanye nomuntu wesimame. Ayi Mthizozo ngoba inkabi ke lena, eyi ndiyayazi inkabi yami. Yabo nje namhlanje ndithe mandike ndizoyikoba mani hayi. Hey Mthizozo. Hayi bo. Kwase kwaphuma nomakhelwane ngoku. Nguye lo makhelwane akhe andike ndimyeke. Lo sisi hayi ngeke noba uyafika. Hey Mthizozo. Hayi bo, shame lam. Hamba noba. Hayi ndihamba ndedwa mngani wam, ndihamba ndedwa. Ndibona namakhelwane akho endilaqaza la ngasentla. Hayi ndihamba ndodwa mngani wam, ndihamba ndodwa Mthizozo. Hamba kanjani? Ya, ngithi Mthizozo hayi bo. Wavava lapha emthini. Uyangithusa. Eh, uyangithusa. Ah, ngena bafu, ngena Ukhona ngena. umuntu okhona? Hayi. Hayi, Uzongena ngena. Oh, ayingena ngabe yami. Eh, Hey, hayi hayi ngixakiwe mani Ufika Mthizozo. manje hayi bo. ngiyaqhuma ngingena ebhlukweni. Hey, Ubusozixelela ngani kanti khona umuntu omlindileyo la endlini? Hayi. Eh, inkabi yami angazi ningiqondile le ningiqondile. Lo ngikhale njalo ngalo muntu esifazane uyangicindezela mfethu uyangicindezela. Lo nomusa mfethu ovele lapha namakhosi mfethu. Angazi Senzeni, angazi Senzeni Mthizimani ke ngoku? uvuka lana mfethu. Ubelele la endlini? Ah Mthizozo ngeke uyenze lo nto eyo. Umakhosi ukutshelile njena. Yimo uyisebenzisanga kanti wena lo mthi khona lo mnyama ebekunike wona. Ayi ngiyanqaba nkabi yami ngithi no ngeke kuzokwenzeke lokho. Hayi ngathamba, ngathamba, ngathamba. Wagcine Wavele Eh? ayi ngibone sengaphe kwami kwavele kwenzeka eh, ngiyakutshela Abantu ngi- besifazane hayi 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 Mthizozo. Uyabona njengamanje usanda kuhamba yabo Uhambile manje. uhambile yabo uhambile ukuhamba kwakhe ngithi no mangiqeda ukumkhipha afike ngamshiya vele ngibuye nami ikhanda lami liyaduma ngidlule ngiyakubheka lapha endlini akubuku manje kuseni nkabi yami Eh nkabi yami hey hey. ngidlule lapha endlini ngiyaqalaza ngibona ihlala khombisa kunomuntu olalile Yimi lapha. udlulile pha endlini kanti. Ngidlule lapha endlini akuvuliwe akhona ukuthi khona izihlala ngiyificile akukhombisi unomuntu odelele lapha Ayi. ngisho ngisho ingubo zami nkabi zami olala angiyiboni lapha kwenzakalani kahle kahle Hey mngani wami, hey ulo muntu lona, ulo muntu lona. Hey, yabona njena eish into zomhlaba mngani wami. Yazi kwangalamini undifica pha nayo nendawo okulala, kufika lo muntu lona uyangitetemisa uthi ngeke. Ubukuphi ebhekizini lo mbalo umuntu otetemisayo manje wazibani la Ah Mthizozo pintshe yami, hey. Hey Mthizozo yazi enye izinto ubone. Wena uzoqala siphumele emnyango mfethu. Asambe Mthizozo sesiyoshaya umoya. Sho ngibona le ndlini kufudumele lengane lena ngazi noma ishiya izinto la endlini. Yima. Angithembi ebusuku ngilele ngeselilodwa kanje ngiya eh yabona futhi eh Yima asikhona. Mthizozo ulala kanjani ke ngowena nomuntu ongamthembi? Ungalala nomuntu ongamthembi? Isho izinto zamakhosi azikho strong. Hayi nkabi yami ndiyakutshela man. Hey, Manje nkabi yami Ayi. ngizithola hey ngike ngiqophe lapha. Hey, ngicuba ngicuba nkabi yami lapha. Manje ngiyazi lento uzoyithi. Ngiyazi ngizoyithini le nto, ngiyazi. Eh, hayi lo makhosi phela menjalo aloku abuyisa imali yakho mfethu. Siye kuloko si kunini sihamba lapha and simtshelile sathi makhosi kanje nakanje. Ngondiyeva ukubiza zonke izimali ezi and uyikhiphile imali okhanyisa. Umakhosi makenze iplani phela. Themba Lo mntu lona uthe ngeke aphinde abuye la endlini. Ubuyiswa ngufanele mnganami lo makhosi lona. Hayi Okuwes akayazi le ndlu kabi yami, akayazi. Ukuthi ufike kanjani la ngazi. Uyayibona loo nto? Akayazi le ndlu lena ngibona manje thusha umuntu useyafika la. Hayi. Hayi kodwa le ntombazana yini okanye eliyeza isuka nalo le kwamhlaba uyalingana. Ngiyasola. Le ntombazana ndiyayisola mna Ngiyasola. ngoba ndiyayibona indlela engayo a-a le ntombazane le noba yekwamhlaba uyalingana futhi ke balisebenzisa iyeza kodwa ke nkabi yam ungazitresa kakhulu. Yazi yintoni befana uba wamntu umxele uba usamfuna uvele uthi emnyango uhambe uyekubhekizini ezantsi. Ngihlulekile nje, ngihlulekile nkabi yami yabo lo muntu yena muntu uyangicontrola mfethu, ufuna ukungicontrola, ufuna ukwenza lesa senzo wena kunokuthula. Nkabi yami ngibonga ukuthi waphuma kunokuthula mfethu. Yho, Ngibonga ukuthi nkabi yami. waphuma kunokuthula. Manje bengisakubuza nkabi yami, wena ukuphi manje? Ah, nkabi Eyi, yami. nkabi yami. Ngifika lapha endlini yakho ngiyakubheka ngikuthole. Awuphumi nempela lokhu lo muntu. Manje khona umuntu osumtholile la. Ah, nkabi yami yazi-ke Usuqale usentombi nje ubalo umuntu usumtholile kabi yami. Mthizozo. Ngakhuza ngathi hlukana noVivian. Mhlawumbe usuphinde wavusa umuntu usutha nabafazi babantu phela manje. Hayi nkabi yami Eh? yazi heyi le nto iyandihlukumeza nkabi yami lo mntu lona wavofe wandiphakela wandenzela ukutya njengoba undibona sendirayithi kanti unodokotela Ngiyabona waqaqa nezitishi Eh, ndirayithi uyabona eh, sho ukuqeda yandilimaza kule ndawo. Yi, umuntu kanjani lo? Ngoba akwakho umuntu phela kulezi zinto ngokuzona nkabi yami bengakwazi phela ukusebenzisa And kabuhlungu. uyabona uyabona njena uyabona bheka Mthizozo lani kaliqaqeli Eh, eh. njengoba bendisho uyabona ngoku udokotela ubethe ndisoseni noba okanye leyithi ndizobe ndiliqaqele ngoba Uqaqe. uthe ndiqale ndinantsi ngizitishi. uNkulunkulu ukhona nkabi yami. Nkabi yam nam ndosaba nokuxelela. Umuntu nje ongachazeki lokhu ukuthi umuntu kanjani mina ngifuna umuntu asho ukuthi uyangazi ukuthi shama lelo phone shaya iduhle shaya yonke into. Uyabona Manje ke. lo muntu ongachazeki umuntu kanjani lo? Hayi nkabi yam ngcono ndikuxelela iqiniso ngoba kusiza ukube ndisiya le nalena Ubani? le nto ndiyazi wena Ubani? awungomntu ndingamfihlela wena ndingawuxelela yonke into ela ngaphakathi. Ubani kanti lo? Uma wengane lona loku unokuthula. Eh. Ey, Nokuthula. Sowungazotyhafa mngani wam nokuthula nokuthula ufike phaya ndina 2 days ndilala phaa nditya ndihlambe andithini njengoba igazi olibona nawe. Kahle kahle lo nkabi yami kuyasebenza lo nkabi yami. Lo muntu onakwadlisa nkabi yami ngabona kunzima ukuthi ubuyela kuyena. Sazilungisa lezo nto nkabi yam. Ewe wandityisa unokuthula naye wayesisho kukubheda kwam nkabi yam. Kaloku thina sobabini besingamameli and bendingalali la endlini. Unokuthula wayefanele ukwenza into wazenzayo. Mekuphinda, mekuphinda, Andimgxeki. mekuphinda. Hayi ngabe sandiphinda ngoku unditshelile naye and nam ndimtshene ndathi nokuthula andiphinde ndigange hayi naye ushilo. Qha nguye lona undinika isipeyidi namhlanje sendicabanga kwengane yam Mthizozo. Uyazi iingane zakho Hayi, mazovele hayi, zikhule ziphaa kude ingane yam leya. Ngonokuthula nguma wengane yam uyabona noba khona umsebenzi ekhaya fanele uba ndibize unokuthula. Hayi. Unokuthula siyakwazi ukuhlala sobabini silungise izinto ngoku futhi Hayi. seze Ngizomkhipha nje uzongifunda kahle namhlanje ngikhathele. Qoqo qoqo qoqo. Nxaka. Nxaka nxaka sigodla ngathi ngifikile. Ubani lokho uba ubiza ngesifebe? Ngiyathanda ke lapha yazi ufike ekhaya wena. Sanibonani ekhaya. Hawu, hayibo, hey bad lamb. Wena mangamze umuntu akude akasho nokuthi ngene uyagulukude uyayivulela nje wena. Hayibo na Ngizonibizwa ngesifebe, ngizonibizwa ngesifebe ufuna ngithume. Ima uyaphi vele uyini kubekelana wena? Ngizomzini wayifebe emzini onxanxane. Ngifuna indoda yami, ngizofuna indoda yami la ubheka ifa. Hayibo. Awuma obheka ifa, awuma. Angikaze ngihlangane nawe. Uhlala nami, uhlala nami ngithola ikhumba yini, ohlangana naphi nami. Cha ngathi ngeke ngahlanga. Akubona lo bengibuza kona ama direction ezala Oh ekhaya. ama directions ngathi ngiyakhumbula kancane kodwa angixoki. Awume ke Ayikho ngale lapho kwakho nje. ke ngiyabonga usizile. Oh, hayi. Kodwa yini nje usufika usuyavutha Awuhloniphe phela ulalele ukuthi sihambe Nawe sithini. ngokuhlonipha kanjani vele uyagulukude kanje endlini yami, endoda yami. Hayibo. Indoda yakho bani? Uthemba. Uthemba. Hayibo. Unxanxaka. Eh umuntu wami, Isifebe. baba ngane yami. Baba ngane yakho. Obuza kuthina sikutshele. Mina ngicela ukubuza azobona ubhekizini. Ubheka ifa umngani wakhe aze afike la. Hayi ukhona ubheka usho nawe ubheka ifa umuntu wabheka ifa nabo uyabonakala shem yasangana ithandana kwephukuphuku. Uyakhumbula ukuthi wangibize ngesifebe? Angiyebo ngikhumbula kahle. Ngisifebe ke vele mina, ngisifebe mina. Zombili. Anjani? Ngisifebe iphukuphuku zombili. Sis. Ma ungena endlini nomuntu Ayikho lento endlulayo. Ubheka ifa nothemba baba. Hey, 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 hey. Hey! Hey! Asingabile kahlanye. Uyasisho uthini sis? Abantu bahlezi nje bayahlala. Hayi bo. Hayi babazana. Ngoba no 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 no. Uyaphinda ungibiza ngesifebe? Ngiyaphinda. Hawu, angifuni mina umuntu azongihlanyela kwami. Indoda yami ishone ngaphi? Ngiyibaletha indoda ngisho ukuthi iphuma noThemba yahamba. Ngiyohlanya mina. Iphuma noThemba yahamba. Indoda yakho awuyitshela indoda yakho. Hayi, Ngihlala wena. Hayi, Amusungithindi, amusungithindi. Wesisi. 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 Hey bo, wesisi. Wesisi. Ngizokuhlaba la wesisi. Ngizokuhlaba la. Ima indoda yakho ihambe no ihambe noThemba, ihambe noThemba. Ubani isifebe? Ubani isifebe? Ntatele. Ubani isifebe? Ubani isifebe? Ubani isifebe wena? Ibuza ukuthi indoda yami ngabe ishonise phi? Ishonise phi ngangaphi? Baphumile bashona ngapha. Bashona ngakuphi? Bashona ngapha ezansi. Ayi cha, hawu. Mina ngifuna umuntu angithungathe noma kanjani ngoba nje nginothula kayi-one. Owesibili impela ngimthole epasini. Mina ngihleze ngihloniphe. Hayi phela nami Angidlali mina abantu. Hayi ngiyangifuna kulwa mina. Baphumile babheka ngapha ezansi bahamba nendoda. Usize utshela isiduphu ngasendoda yakho lesijunge esisho ngomqondo ongasebenzi ukuthi singadakwa kunokuthula. Wena Hayi okay ngiyakuzwa bahambile baphuma. xolisa ngumise ngesifebe. Hayi. Oh. Xolisa. Hayi bo wena landa indoda yakho bahambile bebekhuluma ngawe lapho uma. Hey, umoya phela nawe. Hayi lapha nawe usuduze kwami. Hayi Ushone ngaphi nje bashone ngale? baphume ngapha ezansi bebekhuluma ngawe. Bekhuluma ngami bethini? Hayi angazi phela mina ngizwazi ngani. Hawu, hayi bo. Hawu. Wena usuqhamuka endlini phuma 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 hamba ubalandele. Ufika la endlini nje usuzolwa nami. Hayi bo. Yabona manje kuyonakala. Yabona lo rabi isho ngakala. Yabona ukhona into encanca, uncanca akwazi ukuthula, akwazi ukuvala umlomo wakhe manje. Ha! Ngizokuphinda, ngizokuphinda. Uvuliwe la. Uyephi uNokuthula lapho? Akekho njena. Mana kwenza ishow lo muntu akekho la Awuphinde emnyango. umcheck la mnyango uba kabuyi. Nakomakhelwane uvaliwe. Thulekile, thulekile. Akekho ncanca, ucacile. Akekho. Mana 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 mina ngakutshela. Ngathi lo muntu akaze alunge. Yabo lo muntu akaze alunge. Funa Lo muntu kanti bo bo angaze ngikuzwe Briggs angaze ngikuzwe angaze ngikuzwe angaze ngikuzwe nje ithi yilokhu uzani lento le bo yini igama lehla bese impilo impilo ithi eduze kwe TV uNokuthula uthini ngoku xa eshiya kanje? yazi ukuthini kabe yami mina ngifuna ukuprove into eyodwa ukuthi yabo umthakathi vele lo hayi lo muntu ukushaye ngeke ukuthi awukho umuthi okhona la ushawe ngawe ngeke ukuthi Asike awukho sitheke ncanca akekho umuntu. Ngikhulumile. yazi Sitheke ngani? yazi into enza kumina ngathi ngiyile ngibheke cathi ngabona isigubhu lesigubhu angitshela ngaso Wasithule sebe nomkhuba sebe nomkhuba igubhu Awumenikobe ngaphe. Unokuthula. wena uthuthu uthuthulele kanti kunezinto lanazo ngaphansi Kungenzeka ngaphansi ufihliwe la, hey. wazi hey tshela Angiyazi ushawe le. ngenye into akhushini Unokuthula hey angayenza lento okwandlisa la Ha? mntu ndiyamesaba mna. Ukudla kanjani ukudla lo muntu lona ukudla kanjani ukudla lo muntu Ha, yazi Ha? benibethekile mthizozo benilambile mthizozo. Ngikhona. Ngibone sendiwutyile mngani wami. Yo, Ulala ngakuphi side ulala ngakuphi side ulala ngapha. Wena ulala ngakuphi side? Mina ngilala ngapha, ngilala ngapha, ubheke ngapha. Awumepha kuyi. Hayi akho nto la ungakuyi. Akafakanga nto njena umuthi caba ubekaphi? Wena mina mfethu mina manje nginovalo-ke uma kuthiwa mhlawumbe uyangena manje uzoyimisa kanjani into Kodwa ngitshele Ncanca. no no yazi thini noma mina noma mina noma mina ngivele ngihambe mina bo ngivele ngihambe Hayi suhamba ncanca. Eh? Hayi akakazubuya ngenzeka okanye ebanganini na bakhe. wena uzomchazela ukuthi mina ngitheni wama lo muntu waku Hayi ufuna ube khona ncanca ndifuna umtsena ukhona ncanca simlinde umuthi azobona ndithi asilinde yena kunokuthula uzobuya uzofika Yabo ncanca. seningifaka uthandweni leni kodwa nje ngifaka uthandweni leni Imali mngani wami ungathanda xa ndibuyela Shiya lo muntu lona shiya lo muntu Eyi nempahla zam Hayi ngathi kunezinganqanqaka lana. Kwami kwenzakalani ngempela? Ekuseni khuluma nomuntu Yebo mfethu Khuluma nomuntu wakho Nokuthula, khuluma naye, nokuthula. khuluma naye. Ubuyephi? Ubuyephi nokuthula? Yini into enkulumo le, into enkulumo le? Ubuyephi nokuthula? Ndiyendlula lapha ndicela Ukwendlula ukubo- ndicela nakho ndithi mandendlulise la Wena ndendlula ukuhamba lapha. kwendlula kwakhe wena ukuhamba kwendlula kwakhe. Kwanqanqaka. Ukuhamba kwendlula Ndiyamncedisa kwakhe. mngani wami naye ndiyamncedisa kwakhe. Wanje nompetho zisha vese. Ekuseni Zishaphi? njengamanje Nokuthula. Akho muntu ophuma la. Njengamanje Nokuthula. akho muntu la. Njengamanje akho muntu ophuma. Njengamanje- la endlini. Njengamanje- Hlala phansi. Hlala phansi. Mamela Nokuthula, mamela Nokuthula hlala phansi sokuchaza. Nokuthula, hlala phansi nawe. Nokuthula singachaza. Ufunani kwami? Singachaza Ya. Nokuthula, singachaza. Ufunani kwami? Singachaza. Nokuthula ngihlala phansi. Mina ngizolungisa izinto. Ngicela Nokuthula ngizolungisa izinto mina la ngeke ngeke ngikwazi umngane wami ngeke ngikwazi nokuthula yalazi iqiniso. Nokuthula yalazi iqiniso. Yes, qiniso thini? Listen. Elithini? Nokuthula khuluma iqiniso namhlanje. Lokwenzani? Lokwenzani? Ndisenothemba nje ndiyazi ngeke undimamele. Khuluma iqiniso. Ngoba nje Khuluma. Kunjani makunjena vele kwenzakalani lana? seningifaka othandweni leni nje mama seningifaka othandweni leni mina ngizokhuluma Hayi, mususa Khuluma ingozi. nqanqaka. Khuluma nqanqaka. Khuluma nqanqaka. Hey baba. Mususa ingozi wena. No, yabo yabo Benson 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 Bhekana nalami. Benson Benson njengoba Chithwe unje miss. ingenxa yakhe. Mina njengoba ngitsheni angazi manje Benson nawe indawo ungasakwazi ukukhuluma ukuthi kutshena ngithi ngamfica le business. Yabona lana muntu lo kade ngithi ayilungile. Eh, business of Wena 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 ufuna ndimamele wena kanti nanku umuntu ondisizayo. Yeah, yeah, Ubuxoxa yeah. noVivian. Ubuxoxa noVivian. Kabe kabe ngizokutshela mina kwakhuluma indaba ukuthi wena faneke mhlawumbe ngoba Hey ufike unjani wena. noma unjani. Hey. Kutsho yena Yey. uthula. Ethi uma ukuthi ufile ngeke kwazi ukuyixolela. Hey hey hey. Uma umntwana wami nokuthula ndikwethembe kangaka. Hey, hlukana nalo muntu, hlukana nalo muntu. Afuni mina Hlukana nalo muntu. Hayi ngiyakuyeka mna nakuncanqaka ncanqaka. Yini? Qhubeka mamela Ya, nokuthula. nokuthula uyenza kanjani ukuthi ubulale ubaba wengane yakho? Uyenza kanjani lonto leyo? Ngeke ngivume mina. Wawukhona Mina, ngimbulalisa ngeke wena, ngivume ukuhlukumeza umuntu wena wesilisa. unamanga wena. Ngeke ngivume. Ngikhona. Angizozwa ngoku. Ushushe lezimfebe zakhe. Wathi Ubani? yena yena akakuthandi. Uvuswa umona ukuthi ngoba nakho uVivian. Nezidala abantu besifazane ngeke kabe ngeke. ngeke. Yena lona bedlala umfazi wakho uVivian yena lo nxakanxaka lo. Yena lo nxakanxaka. uVivian simbonile Yeah, akekho right uVivian, samshiya. sambona sobabili Sihambe sambona uVivian. thina Hey, sihleli phansi wena, sibonisana, Benson, Benson, sibonisana. Yabona ke ngijwayela mina. Nokuthula, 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 uzolimaza umuntu. uzosibulala Uzolimaza njena. umuntu. Nokuthula, nokuthula. Hey, nokuthula, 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 uzongibulala njena. Nxanxaka sumshiya, sumshiya, Uyakhetha nxanxaka. kanjengamanje phakathi kwami nonxanxaka. Uyakhetha phakathi kwami nonxanxaka. Ndikhetha wena Ukhetha mina. ndikhetha wena nokuthula Lala empeteni, lala empeteni. andozeli mna nokuthula ndizolela kanjani Impilo zami ngiyiphatha ngamani kwenzakaleni? nokuthula ndithe ndikhetha Lala wena wena! njena Lala. Eh, kodwa xa uthuthunjelwa shame umntu uvela akulalise ngenkani Uyathuthunjelwa kanti uthuthunjelwa uyabandelwa ubande. Lala. Shit. kusemini nje nokuthula Eish. sinonxakanxaka Ngizokwenza into ephuzwayo uphuze ulale. kodwa sinonxanxaka bethe thina siye eplaza namhlanje Sizokwalala lo sathane lo kunenkani. Kodwa ke angeke ngize ngidlale yena mina. Khathele sengikhathele kwangempela futhi manje. Ngoba manje kunokuthi ezwe mina uzonxanxaka mina. Uzonxanxa nje mina ngiyilutho kahle ke. Ngikhathele ingcinga manje ngihlale straight ngiyimina ngoba kangizwa abalaleli neze. Shit. Ngiyakwenzela into eyinhlungu. Uyangiqeda nokuthula khawulezisa nawe Ngiyakhawulezisa. Eyi, Pause. ubuhlungu lapha Vuka uphuze. Eyi. Awubuza ubuhlungu wami nonxanxaka. Phuza konke nje galakaqa. Yakazi ngathi uyayakazi. Yakakangani nokuthula yile ntlabelo uyithatha mna nokuthula Phuza. hayi kona nayingasiyonhloso nokuthula ngoba yena mntu wam noba yintoni kodwa ke eyi endaweni songiviviyena ndikwazi futhi kodwa hayi ndizoba rayithi. Sibambe ngakho-ke manje. Sigcagcele esokweni sokuyaqala kuyawuma lokhu. Hawu. Ngishiya ngathi ngeze kugcine khona. Ave kuyijethi kusile le nto. Nomchilo lo uzovela umhambise kubabamkhulu bakhe. Ngikhathele uyena. Hayi khululeka khululeka. Ngiyakulungisa nje ukuthi ube right, ungenzana namakhaza. Ngilungisa nebhandishi kahle kahle. Ngibathisa kuhle. Ngiyangibathisa. Ingayintoni ngasela kwakho nokuthula akakho ufana nawe emhlabeni. Usikhonzele phambili. Usikhonzele phambili. Usikhonzele phambili. Uzosikhonzela phambili. Nokuthula Uzosikhonzela phambili. nokuthula Uzosikhonzela phambili. Uzosikhonzela phambili. Uzosikhonzela phambili. Hey, ngikhuluma nawe wena. Nokuthula uyangibulala nokuthula nokuthula uyangibulala nokuthula hayi uyangithuluka futhi nokuthula nokuthula uyabona bheka nokuthula iphopho lami libuhlungu angathini udokotela khe ngandibona ndibulala Akho dokotela. Akho nqanqaka nqanqaka unqanqa kuyephi kanti ndafa eyi nokuthula ima ma abantu abangixolise ima nokuthula ndiyayixolisa nokuthula ima ima ingane yethu ingathini Khona ingane ngizoyibheka ingane. nokuthula Ngizokhulumela baba. Makhelwane, makhelwane, makhelwane. Uyathunuka nokuthula. Hey, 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 hey. Wenzani wenzani ukuthula? Wenzani? Wenzani? Phuma lapha, phuma lapha. Ufunani wena lana? Ukuthula, ukuthula wenzani? Uyangibulala ncanaka. Uyangibulala. Yo. Kanti kwenzelani indlu Nikwami la. Ngisho ifoni yami lana. Before ifoni yami lapha ngifuna. Ifoni yakho ncanaka. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Inkabi yami mina into engizoyenza ngizohamba le mnyango. But ngizoma la ngibheke isimo. Uma kuthi nilungise lento noma uyaphuma noma usala naye ngizominda le mnyango. Ngilinde emnyango mthizozo. Onothula. Undalisela wena uba ningehlukana nawe mntakwethu osukhala kanje oyini nokuthula oh sithandwa sami. Hayi ma abantwana, umntwana ngathini xa engafika thina sobabini sisenza kanje. Andithi ngoku, andithi ngoku uvalwe izikolo ngeholide. Nokuthula, nokuthula, nokuthula. Oh, nasi ma abantwana. Oh, nokuthula, nokuthula, nokuthula. Uyabona ke ibuhlungu le nto yenzayo. Oh, nokuthula, nokuthula. Wanilisa nami ke, wanilisa ke nokuthula. Thina thula sithando sami, thula nokuthula. Oh, thula mntakwethu. Ndihlukene noThemba sithando sami. Nami uzondibolisa. Sithando sami ndicela ke uyimake baby. Ndicela ungaphindi uyenze le nto uyenzileyo sithando sami uyeva? Ngiphinde. Uyeva andithi ubugqibela sithando. Ubugqibela sithando sami. Ngeke uphinde undikhame. Zange wandikhama lo sithando sami ndiyabonga ke njani ungasakhala oh. Hayi uThemba ndimbonile mna mntakwethu uyabona uThemba? Yena ndimbonileyo futhi andifuni uphinde ndivane naye. Hayi makahamba goduke. Uthi yena ndiyohlala kwakhe. Ndingahlala noThemba mna ukhona nokuthula. Uzoklinelwa ngubani egcekeni likhona? Hayi. Thula nokuthula, thula nokuthula, thula, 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 thula. Oh, ah, ah, eh, thula, thula, thula nokuthula, thula. Oh yini mntakwethu, asihlale ebhedeni sibukele i-TV. Sike siye kuloko sixoxe indaba ezi. Oh nokuthula. Yazi bengisabukele kwamna yimake. Sithando sami uhambile uThemba empilweni zethu. Uhambile. Ngeke nguye nje lwasiqabanisayo ungenelani ethandweni lethu sobabini wayephi xa Uvele ndikoshana. qhamuka semmemfuka Wayephi nje. uvele uyamemfuka nje lo Themba lona rha usile futhi. Sithandwa sami Uyangithembisa uphumile empilweni zethu. Mina sophinde Bheka. ngizophathisa kwenkosi yami. uzondiphatha kanjani? Njengenkosi. Oh, I will mntakwethu. treat you like a Oh, king. sithandwa sami. Hayi sithandwa sami, imake ndikwelula iinyawo phela sitheni ungathi sifuvumele. Oh, hayi sithandwa sami. Kaloku thina besivele sihlala kanje. Uyabona uthando luhle banomona abantu. Uthemba lona undixelela uba wadiba noVivi uzondixabanisa nawe. Mabili amagumbi, elinye labajabule, elinye labasokole. Imibuzo ayipheli, ngamlinda kangeni. Nxa nxa yothando, nxa nxa yothando.